Molweni sanibona, ninjani? Hhayi siphile sibonga sithembe niyaphila. Mfowethu Mkhonzeni ngibingelelayo ekuseni nje. Ngiyabonga kakhulu maniphila good people. Thank you so much. Phinde ngamukela wonke ama-new subscribers to this channel. Nginamukela nonke bafowethu. I appreciate it ukuthi nibe khona nonke la abakhomentayo kuma-videos wami ku-YouTube naku-TikTok. Ngiyanibonga kakhulu. Thank you so much guys for supporting my YouTube channel as well as my TikTok channel. Ngiyanibonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu guys. Kune-video engiyibonayo la. Mangaphosisi angazi ukuthi kukuphi kodwa ngiyazicabangela nje ukuthi kule event ebekufanele noma ebeyikhona eMpumalanga izolo. Njengoba beku-celebrate-wa i-birthday kababa Jacob Zuma. Ngibona ividiyo la eMpumalanga. Lapho kuvinjwa khona umama uMkhwebane ukuthi ayongena e-stage. Mangilalela laba abamvimbayo bathi bagada umzila basho njalo. Bese bacula ingoma-ke. Ingoma ethi uMary wayekhona emzabalazweni. Basho njalo. Angazi ukuthi abobani laba abavimba u-Advocate Busisiwe Mkhwebane uconvener waseMpumalanga kodwa ngokulalela ingoma eculwayo negama lomuntu okuculwa ngaye. Ngiyacabanga ukuthi abantu abasapota u-former convener umama uMary Phathe. Ngicabanga ukuthi ngizoyi-upload-a ngasekugcineni kwale video engiyenza manje. Nizibonele ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe abanye already they've seen it. But abangakakuboni bazokubona manje ukuthi kwenzakalani njengamanje eMpumalanga. Kusenabantu namanje abathi bona ngeke bahambisane nesinqumo sikababa uJacob Zuma sokuthi akhethe uconvener uMkhwebane. Bona basafuna uconvener ophumile. Sazi-ke noma bathunyiwe noma mhlampe bazizele bona ukuzokwenza le chaos esiyibona beyenza la. But nje engingakusho ukuthi ma-commanders ngiyacabanga ukuthi kufanele sibonisane ngempela. Kufanele sibonisane. Angicabangi ukuthi izinto ey'fana nalezi kufanele ngabe zisenzeka njengamanje kuMkhondo weSizwe, especially after ubaba uZuma ezikhulumele ngowakhe umlomo ukuthi ubani uconvener waseMpumalanga. Akufanele ngathi mhlampe kungaba nezinye iy'ndlela zokuthi abantu mhlampe baveze ukunganeliseki kwabo kodwa hhayi ngale ndlela okwenzeka ngayo. Umama uMkhwebane bekumele ayokhuluma lapha e-stage. Kodwa bayamvimba bathi ngeke aze angene. Yayibona? Kubi-ke lokhu bafowethu. Futhi uyabona ukuthi kusenabantu abazothola i-discipline enzima kabi, basazodisiplinwa kanzima kabi. Ngoba into efana nalena ibonisa ukuthi kusenzima kakhulu ukuthi abantu bayilandele i-constitution ye-M_K. Kusenzima futhi ukuthi balalele nobuholi obuphezulu be-M_K. Okungeke kube yinto enhle leyo. Kufanele futhi ikhuzwe kusenesikhathi. Uyayibona? Mina iyangixaka le nto yokuthi kube nabantu bezibona benegunya elingaka lokuthi baze batoyitoye ubuholi be-M_K.
batoyitoyele ubaba uZuma. Kanjani? I-MK Party le beyingekho, isungulwe ubaba uZuma, kodwa sekubonakala kunabantu manje ukubonakala engathi bafuna ukumshayela umthetho. Angazi ukuthi kanjani, ukuthi ukhethe lona u-wrong, kufanele aphume. Sidala thina sikhona lana, omafika izolo sebathatha iy'khundla zethu and all that. Sibonile nomunye oresignile, bathi ubani, Thabiso Molefe, engikhohlwe ukuthi ubani lo oresignile ezikhansela le-MK. Ngazi noma ikhansela le-MK noma yini, kodwa nje oresignile. Lo abengafuni ikakhulukazi engafuni u-SG uFloyd Shivambu oresignile. Futhi-ke siyamazi bekhuluma kakhulu ngoMary Phathi, ukuthi uMary Phathi akufanele ngabe uyakhishwa ku-MK. Even after all lezi zinto azenzile uMary Phathi zokuthi aphikisane nobuholi, aphinde aphikisane ne-constitution ye-MK Party. So naku namanje kunabanye abamsapotayo uMary baze bavimba uConvener athi azongena esiteji azokhuluma. Angazi ibizwa ngani lento, kodwa futhi ake siyixoxeni kulokhu. Ake ngingaphawuli kakhulu mhlampe, kodwa ake ngiveze le video and then abantu bazobe sebayaphawula-ke ukuthi bona bayibuka kanjani lento eyenzeka lapha kuleya video, nokuthi yini abacabanga ukuthi ingenziwa ngalesi simo lesi. Ngiyabonga kakhulu-ke. If you haven't subscribed, please subscribe. Mfaka Mkhonza lo. Thank you so much. Elelezwe labantu abamnyama, elelezwe elelezwe labantu abamnyama, elelezwe lokokobe, elelezwe labantu abamnyama. Budget.